Ngiyakhuleka Ndlondlo ezinhle, ngiyakhuleka kuyo yonke amagumbi amanomhlaba lapha enikhona, umntwana ohamba namakhehla lo sanibonani. Namhlanje ngithi angikhulume ngendaba yabantwana abancane abahamba namakhosi. Uma nje uwumama noma uwubaba unomntwana ohamba namakhosi, ukuthi yini okufanele uyenze lapho, ngoba kungenzeka nawe unamakhosi nomntwana wakho unamakhosi. Mhlampe wena okwakho wakubalekela, awukulandelelanga, usagula namanje, ufaka iy'ngane ey'nkingeni lapho ezikhona iy'ngane ziphethwe izinkinga ngenxa yakho, lapho ukhona iy'ngane aziwutholi umsebenzi ngenxa yakho, ngenxa yokuthi wena azange uze uthathe ubizo lakho, azange uhambe indlela yakho ekufuneka uyihambe yakamoya. Uxakekisile iy'ngane-ke manje-ke nawe usunengane ezelwe manje ezoxakeka, ixakekiswa wena. Ngoba manje vele ingane mayizalwa nje uzothi wena hawu ingane isesencane uyavika, uthi hhayi isesencane kanti nawe ubalekile. Ingane uma ngabe ihamba namakhosi, ungumama wena owabaleka, wabalekela iy'ndlela zakho, dedela ingane, musuke uyibambela iy'nkinga, musuke uyibambela into yokuthi nawe lento wayiyeka, manje nayo izokwazi ukuyiyeka. Dedela ingane yenze izinto okufanele izenze, vumela umntwana alandelele enze. Uhlulekile ngendlela yakho, wabaleka ngendlela yakho, uyekela umntwana-ke manje ukuthi yena ungamehluleli. Ungathi umntwana yena akayiyeke lezi zinto ngoba lezi zinto zinjani, mina la ekhaya ngenza ukuthi nokuthi, mina la ekhaya ngakubalekela lokhu, kuyakwazi ukuthi kubalekeleke. Akukwazi ukuthi kubalekeleke ngoba nawe la ukhona kumanje uxakekile, uyalidinga usizo kodwa uyasaba manje ukuphumela ngaphandle ukuthi udinga usizo. Okay, ngidluleke kumama owabaleka, sengiya kumama manje ongabalekile, umama obhizi naye olandelela izinto, kodwa manje akaboni ukuthi umntanakhe uhamba namakhosi naye. Akaboni noma ubaba, ngisho noma ngabe ubaba, akaboni ukuthi umntwana kuhamba namakhosi. Abantwana bethu abakhulumi, kakhulukazi nathi bayasifihlela izinto, even amaphupho abo bayawafihla. Into efanele yenzeke ngalesikhathi lesi uhamba uya emanzini, usukwazi ukuyifaka wena. Ngelinye ilanga thatha abantu abakho, ufike ubafake emanzini, ubahlambulule, ubasondeze endaweni yamanzi, ubanikeze nawe ama-R1 ukuthi mabacele, ubafundise indlela kamoya, ubafundise ukuthi laphaya emanzini kuyaphilwa, ubasondeze abantwana bakho, ngoba ukwenza kanjalo uyabasiza abantwana, ngoba kukhona ohamba namakhosi, umntwana oxakekile la, kukhona umntwana ohamba namakhosi odinga ukuthi makahlanjululwe naye. Bese kuba yilaba-ke manje futhi engikhuluma ngabo-ke, laba nje abanabantwana bahamba namakhosi, bese bethi bona abantwana uyaphupha umntwana, uphupha amanzi, uphupha ini, ngenze njani? Mhlawumbe akazi ngempela ukuthi akenze njani. Umntwana uma ngabe enjalo, uma ngabe kuwukuthi usesemncane ngaleyo ndlela ukuthi kodwa uyakhona umntwana ukukhuluma izinto akazibonayo, mhlawumbe ezinye zize zikuthuse nawe, ngoba kuyenzeka vele. Umntwana nje yazi ma wakhe noma babo wakhe ukuthi lapho ukhona. Umntwana athatha ikhandlela, mlayitela ikhandlela umntwana, uguqe ngedolo, uguqe naye, umfundise ukuthi uyakhuleka. Hhayi ukuthi uthi ifunda ukuthi umntanami ukhuluma kanje, kodwa uyamsondeza eduzane, ukum-introduce kwi-white candle, introduce kuma-ancestors akhe, introduce kuma-spirit guides wakhe. Ubese nawe mama noma baba khuluma namathonga aphethe umntwana, ngoba bayazi ukuthi umntwana akakhona ukukhuluma nabo vele, balindele wena ukuthi wena ozothatha u-action. Khuluma nawo abantu abadala bamphethe, ukhulume nesithunywa sakhe, ngoba umntwana uhamba namakhosi unesithunywa, sizophakama vele. Mtshele, khuluma ukuthi nifuna ukuthi ngenze njani ngomntwana. Buza, njengoba umntwana naye bezokwazi ukuyibuzela. Buza ukuthi ngenze njani, buza izinto ukuthi ngenze njani. Umntwana nangu uthi. Uqala ngokukhuleka then usuyaphahla. Umntwana ohamba namakhosi uyinkinga mayemncane, uyinkinga kakhulu, ngoba uma bemjahile ukuthi lo mntwana akasebenze, uma bemjahile lo mntwana ukuthi mhlawumbe kancane umntwana wakho uyagula, kancane unekhanda, kancane useyashisa, kancane usenjani,
funda uku-understand umntwana wakho ukuthi umsiza kanjani. Ungathathi umntwana uyomfaka izinto ezinemithi umuse kubantu uthi hhayi umntwana unjani bazofike bamhlakaniphele umntwana wakho usumhluphekise okokugcina. Into ofanele uyenze ukuguqa ngedolo ukhuleke bese uyaphahla uncenge iy'dalwa, uncenge abantu abadala abahamba naye, ubabuze ukuthi abakhulume kuwe ukuthi fanele umenze njani. Uthi lapho usutholile khona ukuthi fanele wenze njani, yenza ngendlela. Especially abantwana abahamba namakhosi abafuna ukubangwa ngama-ancestors. Ama-ancestors ayathanda ukuthi kuyenzeka kanje abange umuntu, ubangwe kuthiwa usembangweni. Into eyenza ukuthi ubangwe kangaka yini? Ngoba uma umntwana uyazi ukuthi umntwana wakabani. Umntwana wakho mama uhamba namakhosi, uma ngabe umtholele ekhaya lowo mntwana lowo uthatha isibongo sakho, noma ngabe kuthiwa ubaba wakhe umhlawulile, noma ngabe kuthiwa ubaba wakhe uyamthanda, umkhombisa luphi uthando olunjani, isibongo sakhe. Angisho ukuthi hambani noshintsha amapasi ey'ngane noma nishintshe ini, noma ungalishintshile ipasi lomntwana, kodwa uma ukhuleka lapha emsamo, uma ngabe ukhulekela yena, uma ngabe umphahlela, usebenzisa isibongo sakho wena mama wakhe, ngoba akasebenzisi isibongo sikababa wakhe elokhuzeni endaweni yakhe la umkhulekela khona. Siza-ke ma umntwana akangalimali, umenzele kahle umntwana, bese futhi bekucacisela, ngoba into abathanda kahle kuyenza, bathanda ukuthi umntwana makathole imbeleko, makambelekwe umntwana, menzele imbeleko yakini ekhabo ma wakhe, not khabo baba, ngoba umntwana ozalelwe ekhaya ungumntwana womalume. Kusho ukuthi menzele imbeleko umntwana ezokwazi amathongo ukusuka phekwakhe, angabangi phekwakhe. Iningi indaba, ijulile le ndaba yabantwana, ngoba iningi kakhulu. Ngelinye ilanga ngizoyichaza futhi ngiyinabise kahle ukuthi kwenzakala kanjani. Abantwana baze bafike esigabeni sokuthi abanye bathi mina nginomuntu engimaziyo ozokwenza lo mntwana ukuthi makehlise izinga. Athi omunye mina nginomuntu engimaziyo ukuthi lento uzoyijikisa ayibuyisele emuva. Athi omunye usibanibani uyakwazi ukuthi ayilindise, kuthiwa akalinde umntwana aze aqede isikole. Umntwana ma umthola umama uthi umntwana kaNkulunkulu, uthi umphiwe uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu uma esedicide ukuthi wenze njani ngomntwana, uyaqala manje lo mntwana usumenzo wakho, usuyayijika manje isitori kade usikhuluma. Lo mntwana kwakuwaNkulunkulu ekupha, kodwa mase sethi uNkulunkulu yena usefuna ukuthi nanku umntwana akaqale enze nje, usuyaqala manje usuyabalisa. Hawe engakaqedi isikole, hawe engakanjani, hawe okabani lo mntwana? Okabani lo mntwana? Okamveli inqangi lo mntwana wakupha yena, umntwana ophethwe ngamathonga. Bayazi bona ukuthi bafuna azolungisa ini kulelo khaya. Ngenzeka ukuthi kulelo khaya nixakekile vele, kade naqala ukuxakeka, kodwa manje amaZulu umveli inqangi useyizwile ukukhala kwenu, wanilethela lo mntwana onamakhosi ukuthi akazohlanza zonke izinto, akazobreaka amakhesi, akazobreaka ini, akazobreaka yonke into le ekhona kuleli khaya. Lapho-ke wena uyamlibazisa umntwana, njengomama wabaleka, uthi nawe uyabaleka nalo mntwana uyamcindezela, njengomama ongafunanga ukuthatha isipho sakhe. Lutho bantwana bakaNkulunkulu, lutho bantwana bakamveli inqangi, lutho bantwana besithunywa. Asiyenzi leyo nto ngoba ave sekuyisona esidablishekile, ngoba wena ubalekile, ubalekisa umntwana futhi uyabona ukuthi uhlukumeza umveli inqangi. Injalo nje. Nginithanda nonke emakhaya, nisale kahle.